Sizocela siphakamise ngenyawo samukele our guest egameni lika Jesu waseNazaretha. Samukele izihambeli zethu, samukele izindwendwe zethu egameni lika Jesu waseNazaretha, egameni elihle elingamandla onke lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. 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 Siyambonga uNkulunkulu nakuba sikule ndawo. Sibonga uNkulunkulu ozoyimisa imvula simkhonze size siqede egameni lika Jesu waseNazaretha. Sizokhonza size siqede bazalwane, imvula iza kusilinda. Amen. Iza kusilinda imvula simkhonze uNkulunkulu siqeda. So sisemakhaya mhlambe siyobe sesiqala sesihlangabezana nayo ngoKristu Jesu umuhle inkosi ongamandla ongokuphila kwethu. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Dumiseni mbongeni njalo as we're welcoming our guest. Oh, hallelujah. We glorify you, Heavenly Lord. Thank you, Jesus. Siyabingelela ubaba uPostoli uNyandeni, umama uDokotela uPostoli uNyandeni egameni lika Jesu waseNazaretha. I5-fold iyonke ngokuphelela kwayo. Egameni lika Jesu siyabingelela, sibingelela obaba, omama, intombi, insizwa abadumisayo siyabingelela nodumisela ngogubhu egameni lika Jesu sambonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyazi ke bazalwane ukuthi uamen uma ufaka imask ukuthi ungaphakathi noma ufisa ukuthi uzwakale kodwa uma novimbeke isifonyo. Amen. But uyazwakala bazalwane. Hallelujah. Akukuningi ke engizokwenza bazalwane, ngizodlula nje kafushane ngomhlabeleli noma ngendumiso esodumisa ngaye uNkulunkulu sonke bese ngibuyisela ke kophethe uhlelo. Hallelujah. Ngizodlula nje bazalwane ngale ndumiso enginayo esemagameni okuhlabelela. Hallelujah.
isemagameni okuhlabelela ezibhalwe phansi bazalwane unumber 4 nje emagameni okuhlabelela then sodumisa wona leyo ndumiso leyo after that ngizobe sengibuyela phansi eseqhubeka uMC ngikubaba uDG umfundisi uDG wakwaNcobo eMaritzburg egameni lika Jesu only number 4 nje so ashaya oma u4 ama verses akhona then ngizobe sengibuyela phansi haleluya ezibhalwe phansi bazalwane ngithemba ukuthi sonke sesikhona singaphakama sime ngenyawo sisho nje kafushane bazalwane ngawo unumber 4 emagameni okuhlabelela uwoza Thixo wethu sasuhlabelela lo mhlabeleli ebandleni esasikulo bazalwane wawuzwa kahle ukuthi khona uNkulunkulu into ayayenza ngoba siwashile bazalwane abhalwe phansi sahlabelela lawa angabhaliwe phansi kanti akhona namandla kulawa abhalwe phansi amaculo amen nakulawa abhalwe phansi bazalwane akhona amandla haleluya emagameni okuhlabelela emacilongweni akhona amandla haleluya sizosho njalo ke bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha oza Thixo wethu ongamandla ethu
Let us give him a round of applause. Let us give him a round of applause in Jesus' mighty name. Zingale kakhulu bazalwane izandla sishayela isithando sethu umoya engcwele. Ake shayeleni umoya engcwele izandla. Oh Jesus. Ake shayeleni umoya engcwele izandla. Ake shayeleni umoya engcwele izandla. Ake shayeleni umoya engcwele. Hallelujah. Hallelujah. Asusi sono sami. Ahlanzi inhliziyo. Amandla. Sanibonani entshukumeni. Siyabingelela ngegama lika Jesu. Asusa izono zami, ahlanza inhliziyo. Amandla.
Thank you, Lord. okhona phakathi kwethu singamshayela izandla bazalwane. Thank you, Jesus. Siyabingelela ikhawe lethu, siyabingelela umuntu osifundisa konke, siyabingelela the wonderful counselor umoya oyingcwele. Hallelujah. Siyabingelela umduduzi siyabingelela yena osidirectayo, sibingelela umoya oyingcwele. Siyabingelela. Hallelujah. Uphakamise isandla sakho uthi sawubona umoya oyingcwele sesikhona. Sawubona umoya oyingcwele sesikhona. Sawubona umoya oyingcwele sesikhona. Sawubona umoya oyingcwele sesikhona. Sesikhona. We may be seated in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Ngibingelela ubaba umpostoli uNyandeni nomama udokotela umpostoli uNyandeni. Ngibingelele i-executive yonke yentshukumo. Ngibingelele ingceku zikaNkulunkulu zonke ngokwehlukana kwazo. Ngibingelela ibandla likaKristu kwelihle igama likaJesu. Amen. Ngibingelela egameni elihle likaJesu. Hallelujah. Ngibingelela egameni elinamandla igama likaJesu elithi lenkosi onke amadolo ayawuguguka nezilimi ziyavuma ukuthi uyinkosi. Ngibingelela kulelo gama bazalwane. Hallelujah. Ngaphandle kokumosha isikhathi ngiyacela ukubiza umama ugogo wethu gogo Nhlabathi. Hallelujah. Uzaluma wethu bazalwane. Hallelujah. Zaluma wethu isalukazi sethu siyahlabelela bazalwane. Angizukuhlabelela, sizomshayela izandla aze afike la. Sishayela ugogo wethu ugogo Nhlabathi. Umuntu ogqoka kahle ofaka ihili, isalukazi esifaka ihili simshayela izandla kwelihle igama likaJesu. Hallelujah. Simshayela izandla bazalwane aze afike stage. Simshayela izandla. Hallelujah. Angesibalanisha. Baba wethu ongcwele, Baba wenkosi yethu Jesu Kristu, nakuyo le mini Baba siyabonga ukuthi uphinde wasikhumbula intshukumweni, waphinde wasihlanganisa Nkosi, bese kungathi iphupho noSathane ehlebeze endleleni ukuthi sekuphelile. Siyabonga Nkosi, ngenelela kule nkonzo, sithindisele emakhaya sifundise ukuthi sivuselelekile, sigcwele wena, sigcwele izwi lakho. Ukhulumile ngomntwana wakho ekuseni ukuthi abantu abangathatha konke kodwa izwi lakho liyawuma kuze kube phakade. Siyabonga ke Baba, mana nami kule ndawo ngegama likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngiyacela nje sihlabelele nani noma kusequleni abadala icilongweni, kodwa ngiyacabanga abanye bazolazi. Hallelujah. Saphule Jesu kule ngozi phuthuma Saphule Jesu kule ngozi
ayisaphula abazalwane, ayisaphula kulesi sikhathi esinje. Hallelujah. Ngiyabingelela uMapostoli uNyandeni, Baba uMpostoli uNyandeni, bingelele executive yonke yentshukumo, ama-worshipers seduze kwami noShayela insimbi, abefundisi bonke nabafundisikazi, incekukazi ney'ncekukazi zikaNkulunkulu, bingelele omama nobaba, iy'ntombi ney'nsizwa, nabancane abekho namhlanje bayagodola bahlele ekhaya. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Mama Nyandeni siyabonga. Wasenzela umusa ngawe ukuthi uphinde uqunge isibindi intombi ukuthi asiye khona entabeni. Hallelujah. Ngoba indlela kaNkulunkulu ayifani nendlela zabantu. uNkulunkulu ayikho into emvimbayo. Mawuthi uvutha khona umlilo, ukuthi khona umfula uthi wena. Mawuthi khona ulwandle uthi wena. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngizothi nje kinina uNkulunkulu akanenze kahle. Lamakhaza asibambela abambe lonke izwe, agcwele yonke indawo. Nasekhaya bakhala bane conference. Sibashiyile kuyabanda. Liyana kodwa bakhona. Makabonga uJesu ngoba abantu basezweni abadlala ibhola bayidlala noma kunje. Naba njengoba kushoniwe nje bagcwele abantu emathuneni. Abahlalanga ngoba bethi kushoniwe. Amen. Umama uNhlabathi ke lo bazalwane, Ntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi khona abase Apostolic Faith Mission la. Bayibuza ukuthi lo ufunani ke la? Ngikhona abazalwane khona nabangale ngala eMaritzburg. Bayaxakeka ngoba namhlanje usuku lama-elections. Makabonga uJesu. Kodwa enhlizweni yami ke kwabonakala kubalulekile ukuba ngize la ngizosupporta my daughter uMama uNyandeni. Hamba nondodakazi wami uNokuthula Mpunzana. Ongidrivile ukuze ngizofika kule ndawo. Makabonga uJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kwabangaziyo nabangangazi kodwa ngifuna ukusho nje ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyahamba nomuntu. Hallelujah. Ngaka namukeli nje uNkulunkulu uyahamba nomuntu. Zikushiya zonke izinto kuba isikhathi besikhona bengizothi thatha konke. Mina nginoJesu konke okunye kuyindiva nje. Ngoba yena uthando lwakhe lumi imanje naphakade. Amen. uNkulunkulu uyahamba nomuntu bazalwane. Futhi uNkulunkulu awumboni makusahlatshelelwa ama-chorus. Awumboni makusadunyiswa. Awumboni ikudla makugcwele efrijini. Awumboni mayibandla ligcwele na ungasazi uzolenze njani. Umbona masebehlehle bonke. Baye bangengizwa kahle abazalwane ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngalesi sikhathi seCovid. Ngoba isikhathi seCovid sibe isikhathi sokuveza ukuthi uhamba nobani. Hallelujah. Wavela manje ukuthi uhamba nobani. Wavela futhi kondluwa ubani. Ubani okuthwele. Ubani okwenzela konke. Uvelile kulesi sikhathi. Makabonga uJesu. So bazalwane anginakho okuningi ngizosho nje ukuthi siyanamukela ekhaya. Amen. Ngingakakusho lokho omunye amangala uvelaphi lo mama. Kade seyiqala intshukumo. Yena ube kuphi? Amen. Khona into engizoyisho nje encane. Uma uNkulunkulu ebiza abantu, uyababiza bonke ababizele emsebenzini wakhe, kodwa angabathumi bonke. Okwesibili futhi kulabo abathunyiwe kuba khona abahlukaniselwe umsebenzi kaNkulunkulu. Umuntu ohlukaniselwe umsebenzi kaNkulunkulu umdedela yedwa, ahambe yedwa ukuze azibone ukuthi uNkulunkulu umbizile. Makabonga uJesu. Ezweni uma kukhona inkosi yohlanga noma ngaba yipi inkosi ayikhuleli kubo kodwa ikhulela ngaphandle ilethwe endlini isiyothatha ubukhosi ngoba isengozini. Makabonga uNkulunkulu yokuthi ngabulawa noma ivelelwe noma yini iyagadwa. Ayifunde ezikoleni zabanye abantu, ifunda kwenye indawo la ingaziwa khona. Ibese kugcineni iveza ubukhosi. Yazi ukuthi abanye baye basho ukuthi hey sisumama uNyandeni ngelinye ilanga wayenze irecognition necertificate nje silapha endlini.
baye baqhamuka babuza ukuthi njengoba sethu noma wakhe wayekuphi simkhulisa. Ngiyabonga kwabangikhulisela. Ngiyabonga futhi kwabahlupheka naye. Ngiyabonga futhi kwabawa bevuka naye. Ngaleso sikhathi uNkulunkulu ngemqhelisile ngoba mhlambe mina ngangizobuye ngibe nezinseka ngimtetemise. Kwamlungela ukuba hlushwe ukuze afunde izimiso zikaNkulunkulu. Kwamlungela ukuba shayeke ukuze afunde izimiso zikaNkulunkulu. Ngoba uma ngangiseduze kwakhe wayengazobona ukuthi uNkulunkulu uthumbizele phi. uNkulunkulu umbizile njenge queen. Makabo uNkulunkulu wambizela emsebenzini wakhe. Sekuyisikhathi ke sokuthi kumama sondele manje azothi ke hayi ke iqueen ayenzi kanje. Ayihambi kanje, ayidli lokho, ayikuthathi lokho, ayilaleli lokho, kodwa ihamba ngemiyalo yasebukhosini. Ingakho ke ngila angingabuzi kokuningi nabanye bamangala kuMaritzburg, hawukathi uMama Mnyandeni uzalwa wena mama, uzalwa uMama Mnyandeni uzalwa kuSunday school webandla, waze waba yi-teenager, waze waba ku-youth, waze wahamba wayofunda emacollege wonke afunde kuwona ekulesi sandla makabonga uJesu. So abazalwane uyazi ke ukuthi futhi umntwana mekhula meshayeka ngaphandle ufunda izinto eziningi. Mefunda ngabuye above wena ngoba ushayekile wafunda uthi uNkulunkulu ukuze ufunde izimiso zami. Makabonga uJesu. Ekusangithola invitation ethi kuzovuswa uthi kuvuswa indonga. Makabonga uNkulunkulu. Bazalwane akusibo bonke abantu abavusa indonga. uJesu yilabo abanhliziyo zabo zidabukile, yilabo abanesililo enhlizweni zabo. uNehemiya uma ezwa kuthiwa indonga ziwile, indonga zishisiwe ngomlilo, lithi iBhayibheli waguqa phansi wakhala wakhuleka uNkulunkulu. Okwesibili waphenduka uNkulunkulu. Usiyaphenduka thina noIsrayeli wonke nabakithi ke nami futhi uqobo siyaphenduka. Wayima eyenkosini mefike enkosini wafike enyukubeni. Uma ufuna ukuhamba nalendlela uvusa indonga ube umuntu ohleka njalo, awube umuntu onomusa njalo, awube umuntu ohlala ejabule. Khona ilanga kufanele kube khona izinsuku la ukhala khona, la abantu bebona khona ukuthi hayi sibone mamhla uthi bengamnani, bacaba ukuthi mhlawumbe uxakwe izinto zangaphandle kanti uxakwe umsebenzi kaNkulunkulu. Isikhathi lesibazalwane sokulekelela lenkosikazi uNkulunkulu ayibeke nomyeni wayo wabeka umbono ukuba sithwalise sivuse kanye nayo indonga eyiwili. Iziphi indonga eyiwili? Kulezi insuku sambe nabantu babuye bahlehlela nyovana, babuyele emumva. Namhlanje abantu bayathatha bayaphalaza benza konke bagaba imithi bayigaba bazenza zonke izinto okukhomba ukuthi noma baphuma eGibhithe kodwa baphuma nezinto zaseGibhithe abayishiyanga ngaphandle. Makabonga uNkulunkulu. So bazalwane ngilawo nje amazwi ukuniqinisa. Sikhumbule futhi ukuthi bazalwane kusibo bonke abazosisupport. Ithi iBhayibheli khona lapho uNehemiya bebevusa into wakhamba koSanballat noTobias bathi yini yona leni yenzayo engaphushwa la impungulo. Waqhamuka amaJuda asekhaya athi velani niyeke nibuye nizohlala nathi. Bakhona abazothi khona sebesho nje babuza bamhlabathi nisakhonza. Cha bazalwane akushintshanga lutho. Futhi ke thina ngifuna ukusho thina ke sisakhonza njengoba sasikhonza qala ingakabi bikho iCovid, sisakhonza ngendlela esasikhonza ngayo. Basishila abanye bathi asugcina umthetho abakhasikhonza ihora elodwa kuyangehlula mina ukhonza ihora ngoba ngisuke ngayili kosonto. Kodwa ngisuke ngiyokhonza uNkulunkulu. Siyamkhonza silalela umoya ingcwele ukuthi umoya ingcwele uthi manje asikhawuke siphume sihambe. Makabonga uJesu. So bazalwane ngizothi njengogogo na njengomama siyanamukela bazalwane ekhaya. Siyanamukela nonke ngama-guest ethu. Ngeke ngikwazi ukunisho ngoba anibhalwanga laphansi. Funa ukusho nje ukuthi siyanamukela entshukumeni, niyathandwa. Sesifisa ukuthi uNkulunkulu mhla iphela konke niphinde nibuye futhi phinde sibone lobu buso. Noma singaboni lapha ngaphansi kwamathende kuphinde isimo sibuye ngoba isimo bazalwane sisazobuyela endaweni yaso. Akuphelile bazalwane. Akuphelile kusazoba nemvuselelo enkulu emhlabeni, kusazokuma amatende bazalwane, kusazozalwa abantu abalendaba isahamba njalo ivusa ibavusa base kufe. Bayavusa
uNkulunkulu ukuze libe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Amen. Akeshayela uNkulunkulu wethu izandla enkulu. Haleluya. Womhlengi unguba nina Apostle Nyandeni. Hallelujah. Sishayile izandla bazalwane. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Singeli bonke bakithi sonke na. My greetings to our guest speakers, Umama Umkatu and also Pastor Beverly Holston. She's already in our midst with her husband. You are warmly welcome. Regardless of the rain and the cold, but God is in our midst. Even the fivefold yonke ingcebo zikaNkulunkulu eyihleze endaweni ezehlukene, even the worship team bonke abaku program akasimkhobele izandla umoya engcwele egameni likaJesu. Sizogijima like never before kodwa isiyasuka iyahlala. Nkosi lithe namhlanje kufuneka siphume sigcwele izwi. Sisuthi izwi inyama iyagodola kodwa umphefumulo uzogcwaliswa ngezwi. Sizophuma sibhodla izwi, sizophuma sikhuluma izwi. Khona into yathi nifikele ukuthi i-testimony le ibizwa uNkulunkulu ngihambe ngishumayela ivangeli sabe seshumayela enyanyathu kuba kakho la khona sasihlala ethendeni sigade ithende samantombazane kulala isithwathwa phekwey'nwele zethu kuse indawo kumanzi iy'ponti kodwa ngizange ngimbone uNkulunkulu evuma uma singene inyumonga. uNkulunkulu wamangcwele. I was reminding God to say, Lord, you were that God, you are and you will be the same God. We declare umuntu yokula ngegama likaJesu. Sandla sikaNkulunkulu sisukisile ngemuva nangaphambili sesibekwa phezu kwethu. Hallelujah. Siyagijima mama umhlobo. Siyaqala bazalwane iyasuka iyahlala imayikhi singakayi ezwini lenkosi, the main guest. But siyadlala-ke manje siyadlala. Ngivumelani madoda kithi kunabantu besifazane abavuswe uNkulunkulu baba umhlaba mpostoli for this season. Kunabantu besifazane abavuswe uNkulunkulu. Engimethula oqala uzofika to 1-2. Enhliziyweni yami kube khona ukuthi akithi kubafelokazi abashiwe izingcingo zikaNkulunkulu basala
Singahlala phansi bazalwane. Ngibingelela kafishane ubaba nomama uPostoli Nyandeni egameni lika Jesu indlu zaNkulunkulu zonke ibandla laNkulunkulu lonke egameni lika Jesu. Amen. Ngiyaphuthuma kakhulu. Amen. Ngiyafisa ukufunda izwi ngikaMkhize Sibongo bazalwane endaweni yasoPhongolo. Ngizofunda uLuke chapter 2 umama useshilo kancane. Ngiqale lapha ya kuverse 36 kuya ku38 ngoba ngivulile ngizosale sengifunda ngoba kuyaphuthuma. Amen. Kwakukhona nomprofetikazi uAna indodakazi kaFanueli owesizwe sika-Aseri. Wayesekhulile kakhulu ebehlalile nendoda iminyaka eyisikhombisa emva kobuntombi bakhe. Engumfelokazi waze waba neminyaka engama-28 engasuki ethempelini ekhonza ngokuzila nangokukhuleka ubusuku nemini. Naye-ke efika ngasona lesi sikhathi wamdusa uNkulunkulu wakhuluma ngaye kubo bonke ababebheke ukukhululwa kweJerusalema. Haleluya. La ngifunda khona kufika uMaria noJosefa balethe uJesu ethempelini njengokwesiko labo ukuthi uma kuzelwe ingane yomfana emva kweinsuku ezithize kufanele bayise ethempelini. Lithi iBhayibheli lapho uma ngabe befika kuleyo ndawo ethempelini bafika uSimiyoni wamukela umntwana. Uma amukela umntwana athi asho ukukhuleka ohlukile ukuthi amehlo ami asebonile ubukhulu kaJehova. Haleluya. Ungasale sewubukisa Jehova ngoba amehlo asebonile. Bese la ngifika khona ithi kwakukhona-ke nomprofetikazi uAna. Into engiyilandile ithi uAna wayekade ehlezi ethempelini edumisa uNkulunkulu impilo yakhe yonke. Kodwa into nansi engiyifunda kuye ukuthi uAna wasithola isithuba sokuthi aphile njengentombi, aphile eyisizwe esikhethiweyo sikaNkulunkulu. uAna wafikelwa isikhathi sokuthi uNkulunkulu ambusise ngomyeni noma ngendoda. Kodwa nansi into eyenzeka, lithi iBhayibheli lapho wahlala nje iminyaka eyisikhombisa kuphela wasehamba umyeni. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe waqala wabalisa ukuthi ngabe uNkulunkulu yini ebengayenzanga kahle kwazi isikhathi sasincane kangaka. Ngisathi ngiyajabula ngiyayizwisa uNkulunkulu sekwenze njani. Kodwa into engiyithandayo wayinika isamele sihle emva kokuhamba komyeni wakhe. Lithi iBhayibheli lapho wahlala wathi into engizoyenza ngiyohlala ethempelini. Waqonda into esenhliziyweni kaJehova uma ethi uJehova osukela noma othinta ongumfelokazi loyo uqalekisiwe. Wathi into engizoyenza ngalesikhathi ethi uJehova sinakekelwe mina ngiyonakekela ibandla kaNkulunkulu. Haleluya. Wayehlala ethempelini wadumisa uJehova. Amen bathandekayo. Kuthe makufika lesi sikhathi sokuthi kulethwe uJesu, lithi iBhayibheli lami uthema Yesu Simiyoni wavele wathola indawo wahamba wamdumisa uNkulunkulu. Akangagcina lapho, ungasamdumisile waphuma waya kubo bonke ngoba abantu eJerusalema babelokhu behleli belindile belinde ukukhululwa kwabo. Babelokhu behleli belindile bethi kunesethembiso sasithenjiswa sathenjiswa ukuthi uyazi umkhululi wayesefika intombedala. Lithi iBhayibheli lami yabatshela bonke laba babelinde isethembiso ukuthi usekhona umkhululi. Haleluya. Inhliziyo yami ithi kulezi nsuku ngithume ukuthi ngizobuza ukuthi ebandleni kaNkulunkulu njengoba izinto zibheke phezulu kangaka, ebandleni kaThixo njengoba kungathi umuntu akayiqondi
noma kuphakanyiswa ezinye izinto nakuzwa lezinsuku kodwa umhlengi ukhona umhlengi uyaphila abasekho yinoana kwaze kwathi angithi akenisukume moana akenisukume this is your season ibandla kaNkulunkulu likhithekile this is your season yokuthi niqondise izinto nithi hayi usefikile umhlengi haleluya abesindaba ezinhle impilo kaAni sifundisa into eyodwa ukuthi nasebuhlungwini uyakwazi ukuhlala noNkulunkulu nasebuhlungwini uNkulunkulu uhlala khona nasebuhlungwini izinto ziyenzeka ngoba uJehova igama lakhe akashintshwa isimo ngena kuso kodwa uNkulunkulu akathembisile kunjalo akushintshi bapho ana bakulesi sikhathi abayathi hayi siyakwazi konke kuyenzeka kuvunyiwe uma ngabe sewudlule lesisigaba kodwa okungenani sesivele nje ukuthi ibandla kaNkulunkulu libe nohlobo lwabantu abazobanxusela bathi simele ukunxusela ibandla likaNkulunkulu nakulezi insuku bapho ana bakulesi sikhathi bapho ana balesi sikhathi abayathanda ndaba nokuthi mhlambe ngikangakanani futhi nginjani kodwa kumele igama likaThixo ukuze ibandla kaNkulunkulu likwazi ukufinyelela enkululekweni yalo limbone umkhululi. God bless you. Umfundisi washo ukuthi noNkulunkulu naye uthukisile into yakhe yasezulwini kulona wesifazane abaningi entshukumeni bamazi ngoba uphethe iforamu yodokotela. We have so many medical doctors in our midst. God is good. That is the team that is working with God in rescuing people abantu bakaNkulunkulu. Sibonga ukuthi ke kunabodokotela bakhona abaphethe umjovo namhlanje abaphethe medication abaphethe prescription kodwa abaphethe izwi likaNkulunkulu. I'm introducing to you, let us welcome Bazalwane Dr. Portia Masinga, a medical doctor, to come and share what is in God. Can we put our hands together? Jesus. Go see, go see, go see. Yeah. Siyabingelela bazalwane egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Bakhulu ukusithoba sibingelela ubaba wethu umpostoli nomama wethu umpostoli Nyandeni. Sibingelele i-executive yonke yentshukumo, sibingelele onyawonke bonke abakule ndawo, sibingelele ibandla likaKristu, our soon coming King. Amen. Sibingelele egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Hallelujah. Kulesi sikhathi nje ngokukhulu ukuphuthuma ngizocela ukunibingelela ngaleli verse bazalwane, 2 Samuel chapter 20 sithatha verse 15 to 17 bese sifunda seqe siye ku verse 22. Hallelujah. uSamuel wesibili isahluko sama-20 isahluko nase-15 bafika bamvimbezela e-Aphela laseBheth-Mahakha banqwabela iduni ngasemzini elema ngasodongeni. Abantu bonke ababeloJowabe babhikiza ugange ukuba luwe. Kwase kumemeza owesifazane
owesifazane ohlakaniphileyo emzini wathi, zwanini, zwanini, ake nithi kuJowabe, sondela lapha ukuba ngikhulume nawe. Wasondela kuye. Owesifazane wayesethi, wena unguJowabe na? Wathi, ngikuye. Wayesethi kuye, yiswa amazwi encekukazi yakho. Wathi, ngiyezwa. Verse 22. Owesifazane wayeseya ngokuhlakanipha kwakhe kubantu bonke. Banquma uSheba indodana kaBhikri ikhanda. Baliphonsa kuJowabe, yena wabetha ixilongo. Bahlakazeka kulo muzi, baya kwaba yilowo nolowo etendeni lakhe. uJowabe wabuyela eJerusalema enkosini. Ewe Thixo wamazulu, ungani wokumkani sizulisa uyinkosi yakho konke, akekho ufana nawe, simbonanga njengawe. Siyakhothamela nasekuseni Thixo wethu oyingcwele. Phakama kule ndawo, phakama njengoNkulunkulu ophezu kwezinto zonke. Siyakudumisa wena owawukhona ekuqaleni kwabo konke. Namhlanje uyezwakala ukuthi ukhona kule ndawo, futhi usenguwe naphakade. From everlasting to everlasting you are God. King of kings, you are worthy to be praised. Lord of lords, you are high and lifted up. We give you glory and honor, your majesty. Be thou glorified in this place. Hallelujah. Bazalwane, kulesi sikhathi sithola indaba lapho uDavide ehlele inkosi. Uhlele esihlalweni sobukhosi kodwa usedlule ezintweni. Uke wavukelwa uAbsalom. Kwanzima umbuso uvukelwa. Kodwa kwathi kulesi sikhathi sekudlulile igemegeme, sekuqhamuka indoda ethize elithi iBhayibheli lami igama layo wawuShiba, indodana kaBhikri, ozalwe endlini yaseBenjamini. Uyavuka uShiba umelana nombuso kaDavide. Uyahamba eIsrael, ungenela izindawo zonke. My Bible tells me that he spoke to about 10 tribes in Israel ezama ukuvukela umbuso kaDavide. Uhamba akhuphuke aze ahamba yoqasha in this particular city that is called Abel Beth Makkah. It was an established city in the north. It was a city that was known for its wisdom. Kule ndawo ufika khona aqashe. Usungayibuza ukuthi kaze ubani lo Shiba oqashile. Ubani lo Shiba esimqashisile kulesi sikhathi? Le ndoda iBhayibheli manje imchaza lithi was a man that was a troublemaker.
He was a man that was rebellious. He was a man that was full of pride. He was a man owayengafuni ukuphatheka. Wangena emzini, wakasha, kwathulakala. Isizwe salesi sikhathi sizithola enkingeni ngoba inkosi iyasukuma, ibiza amadoda, ibiza impi yakhe. Uthi uDavide, yini nengizwayo ngoShiba? Hambani ningitholele yena bese niyamsusa. Na umuzi wase-Abel usenkingeni. Awazi ukuthi usuqabene nenkosi ngokuqashisa umuntu who's known to be a troublemaker. Kasubani lo Shiba oqashile ngakithi. Kutholakala ukuthi impi yaphuma ihola uJowabe. La sifunda khona iBhayibheli lami lingitshela ukuthi basebefikile emzini wase-Abela. Baqala badiliza indonga. Baqala beqonda ukufohla bezohlasela ngenxa yesitha senkosi esasiqashile kubo. Hallelujah. Glory to Jesus. But praise be to the Lord. Because in this particular city, there is a woman. Igama lakhe singatshelwanga ngaye. She is a nameless woman, but she is known for her wisdom. Praise be to the Lord. Ngoba kuthatha ngifuna ukukhomba ngalo mama ukuthi umthetho wakhe uqaphile. She is the type that is able to be alert and watchful in a time when the enemy is amongst them. Uyabonakala ukuthi uye obonayo ukuthi nakhu impi ihlasela, nazi indonga zihlaselwa. Number 2, in position yakhe, she is noticed to be in the city walls. She was amongst the first to see ukuthi kunembe ebhidiza indonga. Simbona lo wesifazane number 3, that she is a woman with a plan, with an action. Akavele kube kwakuyimina mhlambe ngangizoya kwabakithi ngithi ayikhale nansi impi sivukile, kodwa sithola lo wesifazane egcwalisile ngokuhlakani. uNkulunkulu uyamsebenzisa agijime ayempila ayishisa khona, amemeza athi weJowabe, uyamemeza kathuli lo wesifazane, uhamba nokwesaba uJehova. Uthi Jowabe, wuwe yini loyo? Kanjani ukuthi uzohlasela umuzi wase-Abele? Awazi yini ukuthi lo muzi uyaziwa ngobuhlakani? Awazi yini ukuthi izimpi zonke ka-Israyeli bezisolvwa naka-Abele? Kanjani ukuthi uzohlasela ifa kaJehova? Hallelujah. Basekhona yini abesifazane abakwazi ukuma esikhaleni, abesifazane abakwazi ukuqapha, abesifazane abakwazi ukukhala, bahambe bayekuzwa ukuthi kwenzakaleni. Uthi uJowabe, hayi mama, inkinga manje khona lo enimfihlile. Awungishumayezela umakhelwane wakhe uthi ubalo umfihlile. Lapho kutholakala ukuthi uAbele nansi le ndoda troublemaker that is found. NakuShiba etholakala ukuthi is in your midst. Useyasho ukuthi cha, inkosi ayiqabene nani ka-Abele. Inkosi nje ifuna lo Shiba kena kuphela. Inkosi ayiqabene nawe, mhlawumbe ungamkhuthaza umakhelwane. Inkosi ayiqabene nawe, ifuna uShiba. Usethe wesifazane ohlakaniphileyo, nginika ithuba ithi ngiphindele ngiyolungisa. Mina ngizokuphosela ikhanda bese wena ushiye indonga zethu zimile. Ngizokuphosela ikhanda bese wena ushiye indonga zethu. Nango wesifazane ephindele emuva, ngiyazibuza ukuthi kazoye ihambe ecabangane endleleni. Akaphethe ikhali, akaphethe masosha, kodwa uphethe ukwesaba uJehova. Uphindela kwabakubo, uyazibuza ukuthi ngizofika ngithini kubaphathi mandla, ngizofika ngithini ma-elders. Eze wayefuna iculo ethi woza moya Nkosi sikelela, woza moya Nkosi sikelela, Jesus.
wayesekhane egalile owesifazane ohlakaniphileyo othi noma emenyiwe isataniswa kodwa she is watchful uyabona ukuthi iwayini liphelile ubona ngisho umakoti nomkhonane bengakaboni wena unaye yini uMaria ufanele into zakho aye neindaba zakho enkosini lapho she stands in the gap uya enkosini uya kuJesu Jesu baphelelwe iwayini nazi into ngasemshado yabangcwele zibhidlika lapho Maria abazathi imeko bangayi kokhuluma nabaselwane baye kuJesu Jesu layiwayini liphela kodwa ngoba uyisifazane ohlakaniphileyo uthi kusekulungela kuzofanele nje unkumaleli yakhanda le rebellion uqonda straight kubafundi nayikupha kushoyo nikwenze nayikupha kushoyo nikwenze ngathi wayebona ukuthi kunoshiba ngenzeka hleze bangamuzwa kanti mayekhuluma uyalalelwa owesifazane ohlakaniphileyo uthi angikhuze le rebellion ezovuka la ngoba kwenye inkathi bazokwenza into abangayiqondi kwabona kodwa bayisekhulumile yena uyalalelwa nayikupha kushoyo nikwenze nayikupha kushoyo lezothi vuka ekuseni ukhuleke nayikupha kushoyo anokwenza sika nalikhanda likashiba awukuthinte lelo khanda nayikupha kushoyo anokwenza sika lelo khanda nayikupha kushoyo anokwenza uke wakhuluma uPaul efundisa uTimothy ukuthi yazini obafundisa laba besifazane abadala ukuthi baphile wisely in a way that honors God and then let the older women let them teach the younger women how to love their husbands how to love their children how to live the godly life how to be submissive and how to honor God ukuze ivangeli lingahlebeki wise women arise wise women arise wise women arise nazi zintonga ziyabhidlika wise women arise wise women arise wise women arise wise women arise sesibebhizi kakhulu bathandekayo sibebhizi nama-bridal shower sibhizi simeshisa sibebhizi sibeka amabhelunde sibebhizi kanti besidinga abogogo abazothi hlala mntanami kuhanjwa kanje emshadweni into ngabhidlika thina sibhizi nama-bridal shower nazi intonga zemshado yabangcwele babogogo abazothi bakonke kuhlonishwa kanje emzini uma lelo khanda le-pride uma lelo khanda le-pride let it roll pride lethu ethi ungashukuli uma uya ekhaya angithi pride lethu wena fanele ugqoke ibhuluka kusibona kathi useyintweni kanti babogogo abadala abisho amakoti kuyagqokwa amakoti awukhulumi kanjani makoti besiyidinga lemfundiso yizona esakha ngazi iy'ntonga ayibambe inkosi sibebhizi kakhulu nama-baby shower sibhizi sibheka amabhelune sibhizi siyibandla sibhizi nama-maternity photoshoot nama-makeup kanti besidinga ugogo abazothi umntwana ukhuliswa kanje umntwana umkhulekele sasesifweni besiyidinga le mfundiso asidinge lawo makhanda asidinge amakhanda ongafundiseki letha lo mntwana enkonzweni akezwe inkonzo sasesifweni akayizwe ivoice namfundise sesifweni thina sesinomama baphusha iy'ngane ngamaprem baye emamoli ngathi enkonzweni kunomsindo abapho hana besikhathi abazinika yena ngizokubuyisela yena uzokubika kanjani enkonzweni umesona 16 kuletha manje sasesifweni haleluya athi kingwe bakhanda rebellion athi kingwe bakhanda
Jesus. Awusasithande kakhulu Nkosi. Saze safihla Shiva. Sasithande kakhulu. Esifanele kube yithi esigijima komakhelwane. Siyathi sasiphule nasi isihlo. Uqoqa ingane zomakhelwane uvule igaraji. Kuya kube iSunday school kwakho. Bapho mama bahlakaniphile. Jesus. Nangu Shiva simfihlile. Kanti siyikhatha lenkosi. Maya sakayende. Nipraya sakayende. Siyakaya mokondoro. Nipraya dekaya. Siyakaya deresia. Ubalo Shiva umfihlile. Expose the enemy and let us restore the walls. Expose the enemy and let us restore the walls. May God bless you. We can feel the presence of the Lord. Kulukulu wethu muthiko. Abavumo gogo. Abavumo gogo. Abavumo gogo. Women arise. Ukukuzindela zosibangela uNkulunkulu agijima ukukuzindela. Jesus ulandiwe gijima. Sijahezwini gijima landiwe. Ngicela ukukuzindela ngazungaphi. Ukukuzindela. Gijima lodi. Uzosidumisela woza gogo. Siyabonga uNkulunkulu, we give you praise. Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usivusela gogo. Jesus. Hallelujah. Wake wavukwa na wasendulo ebona kunespace kweministry wathi Nkosi mawunika sidodana mina ngizonika sinqeku. Women arise, arise, arise. It is your time, it is your season. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Glory to the living God. Blessed be the name of the Lord Jesus Christ, who died and rose again on the third day. We give you praise. Hallelujah. You deserve the best, Lord Jesus. Hallelujah. We glorify your holy name. Baba, sikunika lonke usuku nembeko yonke. Ingeyakho mzali wethu. Asimbonanga umzalo njengawe. Hallelujah. Nofanelwe isibongo. Hallelujah. Nguwe wedwa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Shekeri bombanda rabahaya. Kerelimonda asanta moria labashoya. Hallelujah. Haraka moya raka monda. Hallelujah. Himondia rabakaya. We glorify your holy name. Kawe la makawe. Hallelujah. Mlilo tayo. Alpha Omega. The beginning and the end. Asimbonanga umzalo nomusa. Nothando. Nosibekezelela endleleni. Hallelujah. Nangalesi sikhathi esinjena uzothi masivuke sime. Hallelujah. Sime njengamadoda agqoke iketi. Hallelujah. Baba sikunika usuku sithi siyakuzukisa ilanga seliyophola sithi wena wedwa ufanele lusuku nembeko yonke Nkosi yezulu ingunaphakade. Hallelujah. Praise God.
Siyambonga uNkulunkulu. She would compromise amagigaz omnika imali to be here, just to be here for nothing. Now unento azoyilontsha i-album, i-recording izobe ise ophongolo 17 September ebandleni lasendlini ebandla lakuphi kana eChristian Center bazalwane. Ngiyacela uba simsupporteni ingane yethu. Nami nje angiwathanda amagigi kodwa kuloli ngiyaya. Haleluya. Siyamsupporta bazalwane. Bafuna imininingwane uhlezi lapho uzobuya buye. Lord, may God bless you. May He elevate you. May you be taken to another level for having served God free of charge. May God bless your event. In the name of Jesus, may He provide the funders to us in the implementation of your event. Be blessed in the name of Jesus.